Hey webafo. Yalibo liphole kanjani namhlanje? Iyalibona phela seliphole kamnandi kanjani. Mfethu kuba mesinemali nje besuthi nje ukujika lesithawa sibamba oreshi mfethu. Usuku la reshi mfethu mali bami. Wasuka ke lokho. Hayi. Kwenze njani baba? Hayi ngeke bafo. Hayi. Soqalile. Hayi. Awu mfethu indaba azi khona imadlana ekhona lapha endlini njengoba ungithatha kanjalo bese uyibamba bese ukujika lapha sibambe into ezincane. Ha phela bafo isikelimi, wena uyazazi isikelimi. Hlezi uvela usho nje na. Uvela usho. Hey webafo mfethu. Mfethu ah mfethu sengikhathele ngempela lo mjita lo ubandile mfethu. Kwenzakalani bafo? Mfethu lo mjita soloko kafika lelo kushini mfethu uyabona ukuthi imina ofuna usibahle yena ulokhu ebhizi lokhu nje emlandeleni. Usibahle fanele kube owami mfethu. Hayi mfethu buka lo mjita bese ubheke mina mfethu. Mfethu. Ha la mjita. Lo mfethu ugcwele ubukhaya kakhulu mfethu. Mfethu lo mjita mfethu useqala unginyanyisa ngempela mfethu. Soloko kafika le lokishini nje ubhizi ulandelana noSibahle. Mangithi ngiyamkhuza futhi ukuthi uSibahle lokhu nje ngiyamfuna uvela ngithembisa induku. Uyambona-ke nje nawe lo mfethu umnganani. Ha uyabheda lo mjita phela akafanele uSibahle lo mjita loyana. Mfethu. Uyabo ugcwele ubukhaya kakhulu ubhinca nje abaziyo. Hayi. Hey. Khona into engiyizwile webafo. Ithini indaba yakho noLusanto? Hayi bafo. Kwenzakalani ngaleya ngane leya? Bafo unephepha elincane engilizwile nami la ngizwa kuthiwa bafo. Ngathi uyangifuna loya muntu loya. Hayi bo. Ya bafo. Gcine ngisayithole kanjalo indaba. Khona nami ngambona ngaloya mdeli uya siphuma lokhu nje esigele mhla siphume eli ngambona indlela ayekublashela ngayo ukuthi hey ye he. Hayi bafo. Kumele ngingadlali kancane lapha. Hayi kanti plus naye muhle mfethu. Mfethu bobabili nje benoSibahle mfethu zinhle lezangane mfethu. Ubabone bafo. Hey hey hey. Hayi. Hayi mfethu silungise into zethu mfethu. Akhululeka bafo. Soyihlela nje ngononini siyilungise kokugcina iqonde yonke into. Ayo, thike ngithi ukubabheka la ko lokhu nje ko Instagram ade ngibagcinile. Ah okay bafo, hayi kulungile bafo, kulungile. Hayi ubuka phela. Kwenzakalani bafo? Usibahle. Hey boy, mfethu yayibosha kanjani ingane? Le ngane. Yo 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 yo. Usizodlala umfana wasemakhaya. Mfethu hayi ngele ngane kuzokumele ngiyitholile mfethu. Kumnyama kubovu mina angihlulwe into. Eyakho le ngane bafo ibhalwe wena ke. Buka phela le video yakhe le. Yo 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 yo. Buka. Ha. Ibhalwe wena bafo le ngane ibhalwe wena mfethu. Nakho sekubona noLusanto. Buka buka la bebobabili khona ibona le nto ngisho. Elengane mfethu iyashisa mfethu lengane. Siyashisa lengane. Elengane mfana hawo. Hey. Ha Nkosi yami. Mfethu. Eh asisaqhamuka ngani ke ziye noma isasitolo ke yabo mfethu. Sithi mfethu mfethu ukuqaqa mfethu izingane mfethu uyayibo o rich labana mfethu. Ngazala elokishini mfethu ukuthi ke zibuye ibhampe. Zibuye ibhampe baba. Manje ke ey Hayi uyababona laba abaqhamukayo. Hayi abona ama type ami lawo. Mina mfethu osibahle mina mfethu. Uyayibona nje nawe leya nto isitudio bheka mfethu. Usibahle mfethu he wethu hawu usibahle. Mfethu into uma ihamba uze kunyakazela umhlaba. Mfethu hey mfethu uyayibona leya ngane mfethu. Hayi bafo, hayi yabo. Sebafana phela mina ngiyinsizwa awungathi angenze. Lo mjita akaboni yini ukuthi asizishaya ngokuhamba naye. Hayi hayi hayi. Walutho phela. Awu madoda, kuyaphileka phela emhlabeni. Awu. Eshe babhema, eshe babhema kuyaphileka. Hawu inkunzi yombhemu. Nazo-ke babhema kuyaphileka madoda. Sasibone iy'nsizwa-ke. Awu, ya nje insizwa. manje. Uyazi nje. Okay phela. Uyazi. Okay wethu. Kodwa kithi ngeke phela. Kodwa kithi. Abe bengangigebe manje bana ngizobona ukuthi emanonini phela nkabi yakithi. Ah siyeke le. Yebo ayibone inkabi le. Ah siyeke le, siyeke siyeke. Webafo. Nazo kuyaphileka kodwa. Akaphileka bhuti, kuyaphileka. Eyi kodwa khona le ngane engiyibonile bhuti. Eyi ayinhle le ngane. Eyi ngama ngifuna lapha esikoleni baba. Eyi ngathi shaw grade ba. Grade grade 10 B. Yinhle kodwa bami bawubete sento. Imngahle nje kodwa impela. Ubani igama lakhe? Eyi ngathi uthi ubani? Wathi hlezi ngokuhle bekusho lapha esikoleni. Ubani? Usibahle. Ngathi usibahle lapha. Niyayazi, niyazi madoda, niyazi leyo ngane. Niyayazi kodwa. Hey bafo. Hayi kabi, sacela ukutshela lento mfethu. Sacela uyeke umshayeli uSibahle. USibahle mfethu ulo. Uphathwa yimina mfethu. Imina, hayi ukuthi ngiyamphatha kahle kahle mina mfethu engimfunayo uSibahle mfethu. So ngiyakucela bafo, angakafuni ukuthi sixabane kanjani kanjani, ngeke size sixabane mina nawe kodwa mfethu naye ubafo uyazi imina olokhunja. Ya uphethwe wena. Mina ofuna leya ngane la, mina oyigoqa leya ngane mfethu. So hayi kabi bafo, sacela uhlehlise inyawo zakho uSibahle. Xola bafo. Hayi kodwa kuzombhema ngizwa kahle angizwa kahle uthi le ngane iphathwa wena. Angiyiphathi, ngiyayifuna. Oh uyayifuna kahle kahle. Ngiyayifuna kahle kahle. Phela Naye buka webhuti webhuti ngokomthetho phela ngiyayifuna. intombi ingayona yakho yanomba. Phela nami ngizoyishayela phela nami nginsizwa semakhaya phela ngingenzeli lutho phela bana ngiyayishayelela phela ngifike khona. Qathatha ngiyayifikela phela intombi Yabona, mina. inkinga- Angikuzwa umuntu. Wena-ke nina abafana basemakhaya nithanda ukushaya kakhulu buka manje uzongitshela ngokuthi uzongishaya. Asikakalwi ngikucela kahle bhuti ngicela uye Hayi kuSibahle, webhuti webhuti mfethu. angimise bhuti ngeyenzeke leyo. Size silwele intombi bafo. Asilweli ngitshele ngeyenzeke. Leyo ngane nje ngifuna inhle kabi le ngane ngeke phela iphathwe wena bhuti ngeke. Okay. Ngeke bhuti. Yazi Angivumi. ngcono ishozi ukuthi ngcono siya kuyona sobabili ngane ishozi ukuthi ifuna baphathi kwakho Hayi nami. bhuti yabo uyayidonsisa senze nje bhuti asiyishele. Ozoyithola kuqala bhuti yezo. Oyithola kuqala ke bafu kuyocaca ukuthi yabo ba Competition, wini. 20 rand. Naso ke bhuti senze njalo 20 rand ke bhuti. Sonza njalo. Hayi. Khale bafo. Hayi Hayi kodwa ngoba ufakazi wethu bafo angifuni inkulumo mase sekuthiwa ngiyayithatha le ngane. Ngoba vele iyahambela phela phela. Ungadleli muthi. Ah angidleli muntu. Ya wena mselufu, ya wena mselufu. Ah kuleka bhuti kuleka bhuti wema. Phela mina mfana ngaleyo amaphumulo ngeke ngenze lutho mina mfana kithi. Akangazi. Hayi mfana wami. Hayi igame le mfana wami. Hayi seyisusa ngempela igaming manje le. Hayi Isukile nje. Hayi isuke ngempela mfana wami. Hayi usobona isaqala ngeke. Kekela keke manje. Unalo intokazi. Ayi ligida yakhe keke namhlanje. Awu abe ngiye kuyona le ntokazi. Awu madoda. Awu. Awu le ntokazi madoda. Awu. Bakutshela ngibathi ngawujwayele. Awu, ntokazi. Ngeke ngikwazi. Buka phela. Awu intokazi. Wangiphazamisa ngisakhuluma nefoni manje. Wenze njani walwa manje intokazi? Ngikhuluma nefoni. Hawu ntokazi buka phela u mazi wami. Unwa nomjuluko. Awu. Siyamuka wageza nje kodwa. Awu ntokazi, hawu phela buka phela ntokazi ungazulwa phela. Sengibhizike manje ngibanjwa amaphara la. Hawu ntokazi phela buka phela ngisakhuluma nawe phela. Unuka nentuthu uqhamukaphi kanti? Hawu ntokazi, Hayi, ungazulwe phela. Ungeke ungeke. Hawu ntokazi phela ngisakhuluma nawe phela ngiyayincengela. Oh ma umngane yabona. Hawu ntokazi ngiyayincengela phela. Mfethu. Nayi le ngane mfethu, nayi le ngane mfethu, nayi le ngane. Akuvele ngishone kuyona yabo. Masakhole singasele. Hawu mama hlezi unjani kodwa mama? Unkulu mthuthu bo. Ungibamba manje. Hawu mama. Hawu phela uthi ngithi ukuthi qapha qapha amagama ami baba. Shuthi umuntu inkosi yami angazi namhlanje kwenzakalani ngami. Sengibanjwa wena futhi. Hawu mama, ngicela ungizwe ukuthi ngifuna Qona ukuthini isigqoko kuwena. esibovu uValentine namhlanje. Hawu kodwa mama, wasukhuluma kabuhlungu kanje. Hayi ukuthi ungijwayela kabi into yenzayo. Hawu mama. Kancane mama. Usungijwayela kabi. Ayecho. Ngiyangazi. Ngiyangazi. Ngiyaphila angisakwazi. Cha nawe usungihambisa ngedwa-ke indlela engangihamba ngivinjwa abafana manje. Qale ngavinjwa ile bhinca leli elisuka emakhaya. Lo umshunqisi wentuthu. Sengivinjwa ulo ntunja-ke manje nawo. Useshaya isigqoko esibovu-ke manje. Uba manje futhi la. Abafana basemgaqweni nje uyabazi lapho. Hayibo John, abafana basemgaqweni uyabazi ushiya umakhaya uhambe uyolusa inkomo nawe ulo busy lapho. Ngikuzwayo manje usuthini. Abafana basemgaqweni. Yabo lapho bona ba right nje uma bala elokishini uzomthini umuntu Ayi, ayi, osemakhaya ayi, shom. ngikwazi, oh. Abafana bahlezi bekhanyisa emgaqweni. Ekuseni ilanga liphuma Hayibo, ngabo, Shom, lishona ngabo, ntambama bahlele emgaqweni nje bakhamisa. Kunani bo? Kanti wena yini? Abakhuluma ngabafana basemgaqweni. Hayi, cha ngisho ukuthi ngithini shom, angisho ukuthi ngithini kodwa phela abafana basemgaqweni abahlale emgaqweni. Ivuthiwe. Hayi chomi lutho, hayi. Ah, nakho-ke. Ngiyayikhuza indaba yabafana uyaphinda futhi uyablasha. Abafana basemgaqweni. Phela shomi ngeke phela ngikwazi ukuyibamba nami ngizitshana ngoba phela ngikwazi Hayi ukuyibamba. ngeke okumele ukwazi ukuyibamba. Umfana wasemgaqweni lona ngeke hayi hayi hayi. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Nazi nabahle. Siyazi. Hawu. Hawu, sicela ukukhuluma nawe plus bahle. Kunjani? Hawu ngiyacela indawo. Ngeke oh hey. Hawu kanti ngakwenzani Ngeke kanti ngikwazi. lengane? Hayi ngeke ngikwazi. Hawu ngeke ngize kuqedele isikhathi sakho. Ngicela sibuyele eceleni ngithi ukuthi gqaphu amazwi ambalwa. Ngeke ngikwazi ngiyasho nje. Ngiyacela. Hayi. Hawu, Oluphi olunye Hayi usuku? bo Nkosi yami ngeke ngikwazi. Hayi, sizokhuluma sibahle mfethu. Ah sambe chomi. Shumi. Sobuye sikhulume, sokhuluma. Shumi yini ke manje le yenzayo? Ngiyakukhuza ngalabafana uyaphinda futhi. Shumi ukuthi wena phela ufuna ukujola kuchaza ukuthi sonke asifuni Hayi, ukujola. ngeke. Phela mina ngihlale Abafana ngisindile. basemgaqweni. Umfana Umfana emgaqweni Si- unalo ikhaya lakubo. laba mfethu. Ukuthi Uhlezi babona kodwa emgaqweni. sala ulala edlile kubo embhedeni. Basho ukuthi la. Kodwa umfana wonke umuntu uyamazi lona ukuthi uhlala emgaqweni iphara. Awu brazo, hamba kahle. Ya bafu ngiyaphuthuma bafu ngisendleleni bafu ngikhuluma nale ngane phela la ku-Facebook. Lusanda. Ya mfethu kade ngikhuluma naye uthe uza nganeno bafu Ha ngiyombona. ha ha, nkabi yami, nkabi yami, nkabi yami. Yiso, mfethu. Sayibamba leya ngane. Eyami nje bafo. Lalela bafo, uma ufika kuleya ngane ungafiki udlale kancane mfethu. Leya ngane kade ngayibona ukuthi eyakho mfethu. Khuleka bafo, iyimina ngqo leya. Ha, awumashela, awumashela, awumashela isigebengu. Showcase. Yabo le nto ungabi nantombi, yabo mina ngihleli ngedwa, usengishiyile. Le ngane ngifake ngiyithole. Kumnyama kuvu, usibahle fanele kube owami. Ukuthi ngizophotheka kanje. Right man, ngiyaphila mama. Ngiyaphila. Uphume kanjani lapha kini? Hayi ngithe ngiyakulona kuShomi. Oh, uthe umngane wakho. Mm. Alright, ayi wazi muhle. Unkulunkulu wangibusisa ngomuntu omuhle njengawe. Awu kahleni. Sengumuntu njani? Uwumuntu yabo wena ngakukhiphela nje la ushiye. Ayiza. Right. Manje umngane wakho zithini ngaye vele? UShomi lo hayi noma ngiyacabanga ukuthi uyayivalela into emhlanganisayo le nanokuthi kufuna Mr Perfect ke phela uShomi. Ukhona-ke uMr Perfect umngane wami nje. Eyi, yabo lapho ngiyibona iyenzeka. Shomi yabo nje angikaze ngizwile umngane wakho uzomisethe nje uValentine qedile bandla. Qede kodwa ngathi futhi uyibheke kule bhinci ngingalazi nokuthi livundukaphi kodwa lona livundukile la livunduke khona. Awumgoqe phela nawe mama, umpressele umngane wami, uyamthanda loya muntu. Yazi kube uyazi ukuthi uShomi nesicefe kanjani mese mese ngiqinela ngabafana uba nesicefe bandla. Kodwa ngizobona ngoba phela ngenzela wena baby. Nawu, kuyezwakala mama, ngicela nje yezwa. Okay sona sami. Na, kuyezwakala. Uphi vele umngane wakho? Hawu ngigcina ukukhuluma naye ekuseni angimazi ngicabanga ukuthi ukubo. Alright. Kuyezwakala-ke. Ngiyakuthanda-ke yazi. Ngikuthanda baby.